UNonjabulo mfethu utsheleke isigaxa sakhe, kuthiwa lapha kubo menemali uyalahleka, angaziwa nje ukuthi ushonephi iy'nsuku nje. Angatholakala. La eba-broke khona bayobona ngaye esebuya, akasenamali. Yena nje lapha kubo aka-contribute ngalutho. Yibo, nangumisi bo. Owami uNonjabulo bengeke ahole imali yakhe ayidle utshwala nabangani abuyela ngoba engasenayo imali engathenge ngishisa kale mpuphu lodwa leli. Owami uNonjabulo ubezongithanda anginakekele angihloniphe. Lo mama shame hayi, iy'ngane zakhe hhayi ziyasangana. Uthandeka T_D_K agcine efikile kubo shuthi angangeni aye endlini ayobingelela ukuthi sanibonani sengifikile afike aye kwi-room yakhe. Injani i-room yakhe yo? Ngathi nje kubo bavedane bavulela kwahlala iy'nkomo ngoba nakhu base bethi hhayi vele .